emhlabeni. Isitha somuntu impakamo basifundisa kanjalo abaphansi obuhlungu ngwenikhohle lelo lade nilibanjele ngabaphansi nigibele lona nikhohle ngabaphansi nibahlulele nibabize ngamadimoni. Nami ngake ngasiphakamisa ngifuna ukuzenza ngcono kunabanye. Sengilikhaphele lami idlozi lanqumba phansi babeshilo babomkhulu uthatho semnyango limbeke emsamo semsamo limbeke emnyango kahleke kusigcina emsamo la ngiphonse emnyango. Ngempela impakamo isitha somuntu namhlanje ngishawa umzwa ngedwa lokhu buhlungu ngibuzwa ngedwa. Bheka sisindwa yidumbu ngaphakathi onembeza sebashona inhliziyo zibodwa umona inkinga yethu azizwani nokuzehlisa ukubebe khona ngabazwini kufakaza umkhokheli enkonzweni uthi nina nahlula uJesu enithwalela izono manje senhlula befundisi bedela impilo zabo bayathwala bavula amabandla ngoba befuna nisindiswe. Uthi umuntu omdala benaziwa nabantwana abahlala ezweni manje senakhetha ukuhlala emjolweni. Ngibona imizimba yabantu abasha ngisho behamba ikhatheli yavevezela ungafunga ishawa ngamazi abazali. Imizimba yenu mantombazane senayinikele bafaneni ukuze bezosibiza ngamasoka. Ningene esitolo ninganisa ingubo zogqoka nishintshanisa osize kanjalo ke nasebafaneni bashintsha njalo njengamadilozi bese egcineni nithola umfana ongenacala ozomshada yinike labasenikhalaza ngosize abanganelisi kanjani ngoba umfana akayazi impilo ebeniphila phambilini. Ukuba nginisabibe ngiyakonifaka isicabha ekhanda khona ingqondo ngizoyivula. Uma bethi impilo ifishane uzobakhola ngoba akagxili kweyakho. Isala kutshela besaziwa sibona ngomopho ngeke ngasifakela amehla abantu sakhuza umhlola abesilisa mabafaka imsili izenzo zabo seyifana ncamashini ezempisi embethe isikhumba semvu. Sithi ngibona abesilisa bephenduka igwili ngendlela yokudlengula abesifazane abanye bababulala baphenduka ingcuba. Bathenga izimoto zikanokusho bavula itole ebethele ngegazi labantu besifazane ababulawa ngehluku. Nina kananhliziyo embi ngosathana uqobo nibulala nizenibulale nezingane enizalayo. Ngibona niphakamisa izandla nivalelisa kumaphupho phela lisasa lenu niyalishiya. Ngizuvusa inova ethi asiphelelanga ukubebe khona ngabazwini. Bheka sisindwa yidumbu ngaphakathi onembeza sebashona inhliziyo zibodwa umona inkinga yethu azizwani nokuzehlisa ukubebe khona ngabazwini. Ukuthi umhlaba usujikile la ubuya ngakhona kwaphela ukuxolelana kwandingxabano ukuphumelela sesakuthola ngokubulalana abanye babo ubuthonga basabutholi ngenxa yezidumbu engakutholi ukuphumula. Impumelelo bayifuna ngapha nangapha baze bandisa izono ngento abangayidalelwanga. Ngabe bazwile ukuthi ukuphumelela kusethu ukuthukwini zakho sentendeni yezandla zakho kodwa abanye bethu baphumelela ngezithukuthuku zabanye. Lethu uxolo thethelela Nkosi abakwazi abakwenzayo. Ngabe bazwile ukuthi umgodi umbiwa isambane sona esumba singawulala amadoda wasadingeki bantu besifazane ezimeleni sengaze nifele othandweni njengempukani ifele obisini. Ukunithanda sigcina ngokusho ngomlomo kodwa izenza ayibuyiseli. Ngibukuseni abanye besilisa bayanithumba bayanidlwengula baphinde benibulala basenanembeza bafike bebheke phansi njengesambane ukuvusa kwabamakhanda ilwane uqobo lwazo uyibulala kanjani ingane yakho uyizala. Madoda isidoda sethu sibuye sisikhiphe nala kungafanele khona amadoda ayibiza ngamadoda kodwa engemadoda ayilutho. Usikhipha kanjani isidoda sakhe enganeni yakho uyizala. Madoda singayihlukumezi inzala abantu idinga uthando nokunakekelwa. Bheka sisindwa yidumbu ngaphakathi onembeza sebashona inhliziyo zibodwa umona inkinga yethu azizwani nokuzehlisa ukubebe khona ngabazwili.